Owayegedela Mgqumeni Usebuyele Eskoleni ngubengelele phe ngamukele bukele emakhaya kuSimanzonzo bokuthulela khona indawo Maskand ehlabahlosile nefe ngesikhathi bukele emakhaya ke abalandeli baMaskand ngempela basabambe ngozathu emva ukuthi lo owayicula nefeze emnyama zokhumbula ebiza ngoShilizi nendiye waphinde futhi wagidela uMgqumeni isikhathi ngempela eside abantu abaningi balikhumbula iRasta ngempela ladlala lapha amagida ngoma akhe uMgqumeni uphinde futhi wagidela neGcokama elisha kanti futhi uphinde wagidela no DSD yena ukhangelani umfo kaMhlongo abantu abaningi ke bamazi ngoShilizi yena ke uShilizi ngempela usethatha isinqumo sokuthi ngempela abuyele esikoleni ayolungisa izifundo zakhe ngempela ungena lapha ku Facebook ekhasini lakhe lapha libhala ngempela ukuthi Shilizi iqhawe lebhova langa usho ngempela ukuthi ngempela uyabuyela ngempela yena esikoleni ubonale ngempela ethenga uniform waphinde wabonala futhi eseyigqokile sephethe nezincwadi zesikole mbole emakhaya ke akehlanga lapha e-comment section sizumbono wakho ukuthi wena leli udaba ngabe ulibona kanjani ngabe ngempela umqondo omuhle ngempela ukuthi umuntu osethe wakhula ngaka njengoba ebalele eminyakeni engaphezulu ko-30 35 le ngaphezulu kusekuhle ukuthi usengabuyela esikoleni ngempela eyoqala e-high school abantu abaningi bathi ngempela uyoqhubeka ka grade 11 mbole emakhaya ke akehlanga nezathi sizumbono wakho lolu daba ngabe ulibona kanjani ngabe ngempela isinqumo esiright lesithathe uShilizi noma cha ngempela uyasichitha wena lesi sinqumo esithathwe yena uShilizi akehlangane ezathi ke abantu abaningi kodwa lokhu bemile bethi ifundo ayikhulelwa bukele emakhaya ke akehlangane futhi ngokuzayo till next time siyabonga.